Luhle uthando futhi lubanzi. Emva kwamanxeba amakhulu othando aphakame mawala amagagasi aseshowa avala isikhala. Wathi unolwandle lwakho uthando lubanzi. Lungazivala zonke izibazi. Athi inhliziyo yami yena uyayazi. Akangabazi ukuthi angakwazi nokuyibaza qede kungashodi nowodwa nje umthambo athi yena engakwazi ukuyidweba qede ayihlobise ngemibala yothando. Alithathe ibhakede lothando uNolwandle acaphune okuthize phakathi. Aphephethe umuzwa womzwangedwa avale umgodi omkhulukazi okusizwatshela njalo uma ngisifuna avale uvalo avuse isibindi aphethe. Athi uNolwandle Sithole ngenhliziyo eswele umnikazi emaweni kaze kabani. Uyazibuzisa-ke eyami uyazi ngemibala. Kumabalabala enhliziyweni lapho ahlala khona uNkosazana. Emva kwesikhathi eside ngihleli ngedwa kudlula isikhashana uNolwandle abhoke ngolaka athi kuba isikhashana nje wena kube khona okuvakashelayo. Emva kosuku olude nje ngibhoke ngolaka. Ngokuhlwa ngizisole mawala. Ngenzani ngixosha ukuthula kwamagagasi asolwandle. Imina ngokusa ngizijwiba kude ngale ngiyozibika kabusha olwandle. Ngafica licwebile nje futhi linothando. Kuphela ngimubi ebusweni kanti olimini ngiyasola njengomqambi manga. Unolwandle unothando olunjani lolu olungapheliyo amandla. Lungivusa ekuseni lungidonse ngesandla usuku lonke ngaphandle kwalo bengaba yini uthunjani. Buka manje uyaqala uyalulama uthando lwakhe lufuze igama lakhe igama lami eduze kwelakhe. Isidalwa esisha esiphila kamnandi bese sihlushwa yiyo nje inkathi. Kube inkathi le isentindini yesandla sami bengizoyenza ivumelane nathi. Indlela yakho yokuloba imibhalo yothando nezindlela zothando mvuzo iyamdida uNolwandle. Uzigcina mawala. Ugcine usuzincisha wena uthando. Yona indlela yakho yokwenza iyasolisa ongazi ngathi wena kawunathando. Luhle uthando kanti futhi lubanzi. Emva kwamanxeba amakhulu othando aphakame mawala amagagasi aseshowa avala isikhala.